Ayibonge Inkosi, bakusibande ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu Inkosi. Ngiyaxolisa baba ukukhulumela phansi. Ngisho ukuthi ifoni. Ngangiletha ubufakazi bokubonga uJesu ukuthi ngilokhu ngingenile entabeni yeZwi. LikaJehova entabeni kuyabonelelwa. Lokhu ngangena ngavuma izono zami zonke uNkulunkulu wayiletha ngebhodi. Mhla ubaba uNsimande engimukela engithumelela izwi lenkosi kumaRoma 10:9. Zehla njengebhodi kusukela ngisemncane ngiyintombazane ngikhumbula yonke into eyenzekayo. Ngibhala phansi zonke. Baba bengigula izifo engelapheki ngihamba kodokotela mhlambe bengibuyela kabili esontweni kudokotela kodwa ngawuthola umehluko. I-treatment egcwele endlini yami yakwadokotela awuyazi ibingakanani. Kodwa ngilokhu ngingene kwizwi. Entabeni kaJehova kuyabonela. Izifo ithe vuthu baba. Ngiyalima emasimini ngenza yonke into baba. Ngiyasebenza ngibuye emasimini ngisebenze ekhaya njengomama. Angazi ngamthini uNkulunkulu baba. Izimo zonke nebeyiqinile ekhaya lami kuma-upside down iy'ngane y'gula. Ngiyambona uNkulunkulu engilekelela baba. uNkulunkulu akubusise ukulalela uJesu. Uqhubeke njalo. Usikhulekela nathi siyakukhulekela ukuthi icebo likaNkulunkulu lingasuki kuwe. Lihlale kuze kube phakade kuphela imihla yakho usemhlabeni ngoba mningi imphefumulo oyitakulile. Sesikholiwe sesisindisiwe egameni likaJesu kodwa khona izinto ebesingafinyelele kuzo. Siyazizwa manje ukuthi sifinyelele. Ngiyacela baba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uJesu Kristu Inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba uNsibande. Ngibingelela ekhaya leZwi nakuwe baba uNsibande nomama nabo bonke abazalwane abakhona ekhaya leZwi. Baba sibonga uNkulunkulu ukuthi asilethele wena baba. Baba ingaba sisekho mhlambe emhlabeni ngenxa yezimo baba ezihlukumezayo. Baba nami ngithi angilethe ubufakazi kimi obenzeke ngomhla ka-29 kaSeptemba. Baba la ngangikade ngilima nge-28 engadini la ekhaya. Mangilima baba ngithe mangiqeda ngezwe ukuthi kwaze kwabuhlungu iqolo nomlenze waka-right. Ubuhlungu nje la enqulwini. Baba ngihambe ngiyeke ukulima ngibuyele endlini. Mangibuyele endlini ngizwe ukuthi hayi khona ungibambile ubuhlungu. Ngihambe ngikushaya isikhathi sokuthi siyolala ayisilala entambama. Ngakusasa ekuseni ngangingakwazi kwenza lutho ngomhla ka-29. Kuthe mangabe ubaba kukuthi wayekade engekho nefoni edrobheni. Uthe mayibuya ntambama wangivulela inkonzo le baba wakade usifakele yona ngomhla ka-29 enoRoma 10. Baba kwenzeka isimanga. uNkulunkulu wahambela nako yami impilo. Ngaguqa baba ngesikhathi usho ukuthi ucela umuntu alalele inkonzo esevuma uJesu. Baba ngathi ngiqeda nje uqeda ukusikhulekela mangabe ngesikhathi ukukhuleka uRoma 10 wasusikhulekela uyikhane kuzongena inkonzo. Ngezwe ukuthi ukhona umehluko khona ngoba kwangingakwazi ukuthi ngihlala ngecele elilodwa. Umlenze lo unkenketha phakathi ukusuka enqulwini wehle njalo uze uyofika edolweni. Lo omunye ukusuka eqakaleni ukusuka eqakaleni ngaphakathi ngingawuzwa qobo ingazuthi igazi alisekho kuze lizofika edolweni kulo mlenze wesinxele. Baba ngaqeda ngahlala ngalalela inkonzo ngaqeda ubaba wakhuleka. Uthe nje ubaba neqeda ukukhuleka ngezwe ukuthi hayibo nakho ngiphila kungasekho lutho. Ngasukuma baba ngingasaxhugi ngangingakwazi ngisho ukwenzani. Baba siyambonga uNkulunkulu. Sibonga nje nangakho baba ukuthi uzivulele igroup. Baba sazi ukuthi ngabe senze njani ngoba baba ngifuna ukuqamba amanga. Bengiyisigqila samabhodlela alikho ibhodlela engakaze ngiliphuze okuthiwa liyasiza. Alikho iphilisi engakaze ngiliphuze okuthiwa liyasiza emathambeni. Kodwa ngokungena ekhaya leZwi baba namhlanje ngiyaphila. Siyaphila nomndeni wami. Bekugulwa njalo la ekhaya. Azikho izehle besingasehleli ngisho amathumba besike siphathwe ngisho amathumba ngisho ingane encane iphathwe amathumba umzimba ungazi kuyibamba. Siyabonga baba. uJesu Kristu Inkosi. uJesu Kristu Inkosi baba. Ngiyabingelela baba uNsibande uma
abangcwele bakaNkulunkulu, indlu kaJehova kuyabonelelwa, ekhaya leZwi ngiyabingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngizothola baba ubufakazi ngokweshumi baba. Inhliziyo yami baba iyathobeka kakhulu, ivuma ukuthi ngempela uJesu Kristu uyinkosi baba. Nganikela okweshumi uNkulunkulu wangikhulekela baba, umntwana wami utholile umsebenzi. Ngiyathobeka kakhulu baba, ngiyathobeka. Inhliziyo yami iyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, iyavuma ngempela ngisho ezibilini zenhliziyo yami ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga baba, imikhuleko emangalisayo ivula lapho kuvaleke khona, ngempela iyaphula imigoqolo ebekwayisithi endleleni yethu. Nkulunkulu oyingcwele, siyambonga baba ngawe, siyambonga kakhulu, siyambonga sithi akekho njengaye. Nangelinye ilanga baba, umfana wami omncane wawa nje ekhaya, wawa baba, ngakhuleka ngathi uJesu Kristu uyinkosi, waphaphama baba. Ngiyabonga kakhulu, inhliziyo yami baba iyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Angeke ngisuke kuye, angeke ngiye baba kwenye indawo ukuba ngikhonze abanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ngiyanikela nje ngoqobo lwami, akukho nokuhle engimthokozisa ngakho, kepha uyangenzela okuhle. Hawu baba, ngiyabonga, ngiyabonga. uNkulunkulu asigcinele wena njalo, akuvikele, akubiyele baba. Siyabonga nangemkhuleko senzela yona, izimfundiso zakho ezimangalisayo baba. Siyabonga, kuncane baba ukubonga kwethu, kepha uNkulunkulu uyazazi izinhliziyo zethu. Siyabonga kakhulu baba, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi impostoli. Ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu. Ngibingelele kumake, ngibingelele kubazalwane basekhaya leZwi, ngibingelele nebazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kulo musa likangendele wona. Ngisahamba ngiyovuma licala lami kasasa ngobe kunebantwana lengibabhalisile impesheni kodwa kabasibo bami. Ngabona ukuthi kungcono ngihambe ngiyovuma licala lami ngisaphila. Ngathi ngisahamba nangifika lemnyango kasasa ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Nkosi Jesu ngena nami ngisayovuma licala lami, noma ngiyaboshwa akunankinga. Ngathi nangifika le ngababingelela bonke bavuma, ngaconza kulele ngiconza kuyo. Ngafike ngathi mina kunjani, wathi ngiyaphila. Ngathi ngicela ukukukhulumisa. Wathi untshontshe imali yakasasa na? Ngathi mina yebo, ngintshontshile. Wathi okay, uyintshontshe njani? Ngamchazela. Sewathi yena okay, naleti tifiketi utintshontshile? Ngathi mina cha. Uthi utithengile na? Ngathi angikatithengi, ngihambe ngongena ka-Home Affairs ngatibhalisa abantwana labayi-2, angakhiphi imali. Wathi yena okay, ucabanga ukuthi sente njani yalo? Ngathi mine ngitovuma licala lami ngobe nangenta konke lokhu ngangingakasindiswa. Senyalo ngimukele Jesu ukuthi abe inkosi nemsindiso wempilo yami. Kufanele ukuthi ngihambe ngivume konke lengikonile, ngihambe ngilungisa konke la ngimoshe khona. Wathi lo sesi kulungile sesi, ngeke thina size sekubophise futhi ngeke size sekubophe. Nyalo ucabanga ukuthi kwendekeni? Ngathi mina ngicela niyivale le mali. Wathi lo sesi ngeke imali size siyivale, sicela uyihole le mali ubanike. Sengathi mina kunemali lebangipha yona nasengiholile. Wathi le mali lebakupha yona ithathe uyisebenzise, kodwa lelenye banike, sendela ukuthi bantwana kusasa batokhona ukuthi bafunze ngayo. Imali sesi lilungelo lakho ukuthi uyivalise, kodwa nyalo wena sesiyakucela ukuthi ungasayivalisi le mali. Hamba ubanike le mali, emva kwaloko uchubeke nempilo yakho. Wathi nhloboni elivangelo lolitfolile? Ngabe sengiqala kukhala nasekangibuta njalo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngangilindele ukuthi ngitoboshwa, ngangivumile kuko konke, kodwa bathi ngeke baze bangibophise, angihambe ngihole le mali, imali yovaleka abantwana sebana 18 years. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu lo musa lungaka langendele wona. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi.
Sicela ukuxolisa baba, ngicela ukuxolisa ukudelete. Ngasuke ngashawa isikhathi. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela baba umpostoli nomndeni, ngiyabingelela abazalwane ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yami. Ngicela ukuthula kancane nabo ubufakazi obenzeke kulela sonto elidlulile. Kunomzala wami obelele nengane esibhedlela ingaphilile ingane. Yalala isonto lonke yaqeda elesibili. Useyangifonela usethi ingane seyiphambene ngomqondo, isibona into ezingekho, isiyakhala, isiyathuka. Ngathi nomkhuleko, nanku umkhuleko ngamthumelela abaseRoma 10:9. Ngathi nami ngizomkhulekisa la ekhaya, sikhuleka sibiza igama lengane, sikhuleka. Emuhle uJehova wasihawukela. Kwadlula usuku olulodwa nje wangifonela umzala wathi ingane isiphilile, isingcono. Eyi, ngiyambonga uJehova ngohlobo lwesimangaliso ngenxa yalo mkhuleko. Ngiyabonga baba, ngithi qhubekele phambili njalo. Khuleka unamandla, inkosi iyangenelela. Yilobo bufakazi inkosi enginabo kwamanje. Ngithi uJesu Kristu iyinkosi. Sigcine njalo nje sibambelele enkonzweni ngaso sonke isikhathi. Niphile nje bazalwane. uJesu Kristu iyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi tata. Ndiyabulisa egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Bulisa wena baba wam, umama, ekhaya leZwi, entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ndinombulelo ongazenzisiyo tata. Ndike ndanomthandazo endandike ndanawo before, kuba apha ekuhlaleni siyingqongwe ngaba bantwana batya ii-drugs neziyobisi. Mane njalo ndithandaza ndindedwa esiguqweni sam, ndicela uThixo ukuba aphelise iziyobisi, aphelise ubundlobongela ebantwaneni abasingqongileyo. Kodwa ndithetha njengoku kuthe cwaka kwi-peace kwindawo esihlala kuyo, kuthe cwaka kakhulu. Kukhona umzi owayewulapha ecaleni kwethu owawuhlala aba bantwana ugcwala amalanga onke. Kodwa ngoku thetha nje ku-empty. Kukhona umntwana omnye ohlala khona, naye ngumntwana nje orayithi o-decent. Ndiyabulela usomandla, ndiyambulela uThixo ongcwele, uJesu Kristu osivayo uma sithandaza kuye, ngoba lithi izwi lenkosi indlebe yakhe ayikude uba ingayiva imithandazo yethu. Ndiyabulela kakhulu baba. Ndike ndanqaba, ndinqatyiswa yinto yoba ifowuni yam ibike yanengxaki. Enkosi baba, ndiyabulela kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.